Sanibonani. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila bafethu mfowamkhonza onibingelelayo. Let's hope nonke niyaphila konke kuhamba kahle. Ake ngamukele bonke abasha abangama-new subscribers ku-YouTube kanjalo nama-new followers ku-TikTok. Nginamukela nonke bafethu, asithembe ukuthi sizoba together sibe happy la eside isikhathi, siyabonga kakhulu. Esiyithola manje-ke ukuthi engathi sebeboshiwe laba abasolwa ngokubulala u-DJ Warras, uma ngaphose sebathathu. Amaphoyisa impela ngathi asebabambile abavalela. Sithembe-ke ukuthi ibona ngempela, angeke kuze kube mhlampe nokuphazamiseka. Sigcine mhlawumbe sesithole ukuthi kuboshwe abantu aba-wrong, kodwa-ke siyathemba ukuthi amaphoyisa ngoba bayawenza umsebenzi wawo. Siyathemba ukuthi ibona ngempela. And kumele siwashayele izandla amaphoyisa ngokuthi ngokushesha okukhulu kwenzeke lokho. Kodwa-ke inhloso enkulu yokuthi ngenze le video le ukuthi kunento eloku engikhathaza ngayo indaba yalo bugebengu obuqhubekayo banda bukhulu eSouth Africa. Kuyabonakala ukuthi amaphoyisa ayasebenza kakhulu, kodwa into ephawulekayo ukuthi amaphoyisa abonakala esemuva ngokwejubane uma eqhathaniswa ney'gebengu. Kungani ngisho njalo? Kubonakala engathi iy'gebengu ziyabenza ubugebengu, kodwa amaphoyisa aqhamuka esedila ney'gebengu okuwukuthi sezivele zibenzile ubugebengu. So in short, ngingathi ibonakala i-intelligence yethu eSouth Africa is-low uma iqhathaniswa ne-speed i-crime egijima ngaso eSouth Africa. In short, into engikhathazeke ngayo ukuthi yini engenziwa ukuthi ku-prevent-we lezi gameko zingakenzeki. Ake ngibekise nje ukubulawa kuka-DJ Warras okwenzekile nje recently. Mhlawumpe ukube besingathola iy'ndaba ezithi amaphoyisa abambe noma a-intercept-e iy'gebengu zisayokwenza leyo crime, yebo. Mhlampe lokho okwenzeke lapha ePitori, ngathi kusePitori lapha kwa-Atteridgeville, la khona ehhostela kuye kwadutshulwa khona inqwaba yabantu bephuza. Ukube besingaba nokuthi amaphoyisa avimbe iy'gebengu ziyobulala noma ziyovulela ngenhlamvu, yayibona? Ukube bekungathiwa into ekanjalo. Kwenzekile futhi nangale weekend lapha eBurgersdal. Uma ngaphose sekuse-Israel, I'm not sure, le y'ndawo angizazi kahle. Lapha eBurgersdal lapho kuthiwa khona kudutshulwe kwabulawa khona abantu abawu-9, bafa same time, abanye balimala baphuthunyiswa esibhedlela. Ukube mhlampe bekunento ethi amaphoyisa athole i-intelligence yokuthi kubanjwe nazi iy'gebengu bezibheke lapha eBurgersdal e-Tavern, eBurgersdal e-Tavern ziyobulala abantu. So akukhonile amaphoyisa ukuthi akuvimbe lokho ngokuthola i-intelligence. Ukube bekungathiwa kwenzeka into ey'fana nalezo manje, amaphoyisa engathi mhlawumpe anga-improve-a kakhulu ekutheni akhone ukuthola kusengaphambili. I-intelligence yethu eSouth Africa ithole kusengaphambili, especially kulama case la khona kubulawa khona abantu ngobuningi, yayibona? Ngoba into engizibuzayo ukuthi ingabe le nto iplenwa mhlawumpe kusenesikhathi noma yinto ekuvele ku-decide-we nje ukuthi manje asambeni siyokwenza ukuthi. Ngoba mhlawumpe uma kuwukuthi into e-decide-wa manje, mhlawumpe singasho sithi yinto eyenza kube nzima ngamaphoyisa ukuthi asheshe akuvimbe lokho. Kodwa uma kuwukuthi into eplenwe kusenesikhathi, ngicabanga ukuthi angakhona ukukuvimba. Kodwa nje ngithi ake siwashayele izandla amaphoyisa, ayazama ukwenza umsebenzi
kodwa ngenxa-ke mhlampe yokuthi ama-resources ngoba sizwa bahlezi bekhala ngama-resources ukuthi awekho enough ukuthi bakhone ukwenza yonke le nto engikhuluma ngayo la, ukuthi mhlampe ba-prevent-e ukuthi kwenzeke lama-mass shootings enzakalayo kusenesikhathi. Asithembe kodwa ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kuzokwenzeka, kodwa nje esiyitholayo yizo lezo ukuthi babanjwe bavalelwe laba ababulala u-D_J Warras. Siyawabonga amaphoyisa ngaloko, nesithemba ukuthi futhi nakulawa amanye ama-case okubulawa kwabantu ngobuningi bazobanjwa ngokushesha kuthathwe iy'nyathelo against bona. I-South Africa bafethu njengamanje i-South Africa is not a safe place. Angeke nje sibe siloko si-pretend-a, akuphephanga kuleli zwe esiphila kulo. So umuntu nomuntu kwangathi angazama ngakonke okusemandleni ukuthi kube nendlela yokuthi aqikelele ukuthi uphephile nomndeni wakhe. Siyabonga bafethu, qhubeka ni-subscribe-a, ni-share-a, nikhulisa le channel. Mfowami Khonzana, asibonge siphile sohlangana kwividiyo elandelayo. Thank you so much.